Danko. Siyabingelela igama lika Jesu uKristu waseNazaretha. Igama lami ngu-Esthiyo Kadlamini. Thank you so much for tuning in, bazalwane. Sanibonga kakhulu. Yes, we have abazalwane KZN, Gauteng, Western Cape, Eastern Cape, njalo njalo. So siyabonga kakhulu bandla lenkosi for always make it a point ukuthi masine episode niyeza nizoba ingxenye yawonke umsebenzi owenzeka khona la ekhaya. So ke siyabonga kakhulu bazalwane. Igama lami nje bese ngishilo ke ST okadlamini umntwana kaNkulunkulu orisindisiwe. Before we start our show, I would like us to pray and also help us praying along with us ulapho ekhaya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, sikunikeza udumo uNkulunkulu nakulesikhathi uNkulunkulu uthona amandla ngegama lika Jesu Kristu. Siyathandaza kuba uNkulunkulu makufezekiseke yakhe intando, uNkulunkulu onamandla ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We pray, my God, my Father, that through this conversation uNkulunkulu onamandla mayifinyelele kulabe bafaneleyo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We honor and we love you, Almighty God, in Jesus' mighty name. We thank you, Lord. Amen. Amen. Yo, siyabingelela kakhulu. Niyaphila? Siyaphila kakhulu ekugcineni. Ekugcineni. Siyabonga. Inkosi seziyasenzela umusa all the way from Cape Town. Yeah. Madoda. Nani yasibuka lapha eCape Town? Awu. Buka yonke indawo. Uqaleni nokuhlangabezana nechannel lethu? I-channel ngike ngayibuka before esikhathi eside, so ngase ngiba ne-break ukuthi ngike ngaba busy no Facebook no TikTok. Ngenza intshumayelo zami ngidlulisa nale message yami. So ngase ngithi uya kancane YouTube, but ngase ngiyabuya ke njengoba ke sengifollowa ke la ka TSZamini. Amadod siyabonga. Hayi ngayibona ukuthi ayiziphekiwe hayi. And ngibonile lapha na yazi ngiyaqala ukuhosta imember. Ngibonile uyimember ye channel lethu. It's for the first time ngihosta nemember ye channel lethu lapha. So siyabonga kakhulu, ngibonile lapha ukuthi ujoinile wayimember. Yebo. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu nje ekugcine nje njalo. Siyathokoza ukuthi sibe nawe la kule ndawo yethu namhlanje ine support oyosinikeza yona nje. Siyathoba kakhulu. Ngathi inkosi ngakubheka. Hayi sibonga uNkulunkulu ngoba phela ukuba kingdom minded ukuthi kwi kingdom ufike nawe unikele, uthathe position yakho, uyazi ukuthi kwi kingdom kwenziwani. So mawufika ufike wenze njengoba wazi. Nkosi yami. No, siyabonga kakhulu. Mhlawumbe umuntu oqala ukubona nje usinikeza introduction mhlawumbe kwalabo abaqala ukubona mhlawumbe usinikeza intro yakho. Okay ke igama lami ke mangibingelele nje kubalaleli bonke abasilalele nabasibukayo wherever la bekhona. Ngithi mangibingelele egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. So ke bazalwane ngimbonge kakhulu uNkulunkulu umoya ingcwele okhona phakathi kwethu engizomrepresenta kule ndawo. Ngirecognize yena kakhulu umoya ingcwele. Mina ke igama lami ngiuBeauty, ngingowaka abantwini. Ngiyumntwana kaNkulunkulu osindisiwe and ngiyisebenzi kwi-kingdom kaNkulunkulu. Ngiyasebenza bazalwane, ngiyamthanda kakhulu uJesu. Ngokuhlala njengamanje ngise Cape Town ngokuhanjiswa inkosi ngomsebenzi wayo, kodwa la ekhaya lami lokuzalwa kuseThekwini kwaMashu. So la ngizalelwe khona, ngakhulelwa khona, ngasindiswa ngakhonza ebandleni, ngakhuliswa ebandleni kwaze kwafika la khona uNkulunkulu ethi khona manje usungama ube nento engikunika yona ongayidlulisa ebantwini. So ngingasho lokho njengamanje. Ngibonga kakhulu futhi ke no TSZamini ukuthi into yami afuna ukuthi ayinikeze ithuba ukuba ngizolalelwa nami
Amen bazalwane. Ngoba lisho njalo izwi lenkosi lithi awuthathi isibani usifake ngaphansi kwetafula. Kodwa lento uNkulunkulu ayinikeze wena ilight. So uyathatha ukhanyisele bonke abasendlini. So ke yilokho bazalwane engakusho njengamanje. Nokuthi bazalwane into engifuna nje engithanda ukuyibeka kakhulu ukuthi uNkulunkulu maye kuthumile ekunikeze into sibaningi bazalwane sinikeziwe izinto ezingafani so we need to understand ukuthi uNkulunkulu esinikezile izinto ezingafani awuzu understand abantu bonke awuzukumukelwa abantu bonke kodwa bakhona labo abazokuzwa othunywe kubo. So I understand that ke so ke bangcwele angimbonga uNkulunkulu angime lapho ke inkosi ngosisi. Amen. Amen. Sibonga kakhulu. Ekuxhumaneni kwethu uye wa ngi-highlightela about umlayezo inkosi ekuphe wona. Ngazi noma mhlawumbe it was during noma wasuvelile during isikhathi se-lockdown noma ilawa uthola khona. Mhlawumbe vele usithathe usibeke umlayezo inkosi yakupha wona. Yes. Into engayisho nje ngenzela ukuthi abazalwane ngibani ukuqonda. Ngizoqala nje la baDlamini ukuthi iqale le journey yami ngo2017. Ngo2017 ngikhona ebandleni ngikhonza. uNkulunkulu wakhuluma kumina wathi angiye eCape Town. So bengiwumuntu ke vele mina ohamba ngokulalela the voice of the Holy Spirit ngoba ebandleni lami ngikhonza kulona bengingenayo iplatform as umuntu wesifazane mhlambe angazi kakhulu mhlambe ngoba ngibe ngumuntu wesifazane. So ngakungayithola iplatform kodwa bengiba nayo into ukuthi akhuluma umoya engcwele and then bese ngihamba ngiya kwelinye elamabandla mangifika khona ngisho ngithi ngithunywe uNkulunkulu ngifike ngihlale lapho uNkulunkulu angisebenzisa. Kodwa kufike la uNkulunkulu ekhuluma ngeCape Town ngingayazi Cape Town ngingazi lutho ngeCape Town wathi umoya engcwele ngiye eCape Town. So uma efika ngo2017 zange bangi-understand abantu even nasebandleni even abafundisi they were against that bebona ngathi ngumuntu mhlambe ongafuni ukulalela. So ke ngahamba ke nga-reporta ebandleni ukuthi nge-Cape Town. So ukuhamba kwami ke bazalwane first of all ngihamba ngiye endaweni engingayazi angazi umuntu angazi lutho angandi ukuthi kuhanjwa ngapi makiwa khona. And then ngingathi into engayenza yokuqala nganginosisi engimaziyo obehlala eMossel Bay. But iMossel Bay ke wayengayena umzalwane. So ngathi inkosi ngizohamba ngeMossel Bay because nje ukuthi angihambe ngokukholwa angazi ukuthi ngizohamba kanjani and nemali anginayo ngangasebenzi ngenamali wathi uNkulunkulu uhamba ngokukholwa. Ngahamba ngafika kulo sisi lo engifika kuyena unomuzi nefamily. So mangifika lapho ngathi kuyena angangamtshela ukuthi ngizokwenzani ngathi kuyena ngizohlala nje kwakhe for 2 weeks kodwa ngiye eCape Town. So hayi ke angihlalise ke ngacela lo 2 weeks ekuhlaleni kwami ngiyathandaza ngibuza kuNkulunkulu because uNkulunkulu uma ekhuluma wena baBdlamini uNkulunkulu akakuniki yonke into ephelele. Uyakhuluma into engaphelele abasefuna wena uzoyiphelelisa emthandazweni uhlale kwipresence yakhe. And then ke kulo 2 weeks ke ngangena emthandazweni ngathandaza. So ngaya kwelinye ebandleni ngayokhonza ngoba ibandla lami lalikhona lapho ngakhonza inkonzweni. So mangikhonza inkonzweni umfundisi wakhona abeseza kumina athi siyazi kunosisi oseCape Town ofana nawe uthanda uNkulunkulu ngalendlela owenza ngayo. So ngicabanga ukuthi ngixhumanise naye. So nangempela anginikeza inamba yalosisi. Lo sisi ngimfonele mangifonela lo sisi sishare nje naye sikhulume nalo sisi waseCape Town umfundisi ke yena sisi. So sikhulume nalo sisi masikhuluma nalo sisi angithande abese lo sisi hayi
zama manje ukuthi no angasho ukuthi angizami athi fanele sithandaze uNkulunkulu asihlanganise nawe kodwa ngingamtsheli naye ukuthi kuthiwa ngize Cape Town because uma engcwele uma ekhuluma nawe ufuna ukuthi into yakho uyidiscuss emthandazweni ungayidiscuss nabantu because uma ngiyidiscussa nabantu abantu bazonginika indlela kanti yena akafuni ngihambe ngalendlela yabantu because eyabantu ayinabo ubufakazi kaNkulunkulu so nangampela ke ngingamtshela uLosisi bese uLosisi hayi uNkulunkulu uzoyenza indlela sibonane njengabazalwane yes hayi nangampela abese ke lo mama lo la engangifike khona lo ifamily lengangiyona okay so lo mama ke ngize kuyena ngafika umyeni wakhe egula so uma egula ke umyeni wakhe kanti uzothi mayeya elokhuzeni wayenza ilokhuzane nenhliziyo nesifo senhliziyo so bese bethi bazomusa khona isibedlela eseCape Town seyinhliziyo kuthiwa iGotteskloof okay bese kuthiwa bazomtransferela khona bese ke sengithola indlela ke mina abese zongi-approacha yena umama lo athi hawu njoba ene usunosisi omtholile eCape Town understandana naye what if thina mase siye Cape Town sihambisa ubaba sihambe nawe khona nizobonana nifike nibonane nangampela bebezohlala khona for 3 days eCape Town okay so mina ngizoya emzini kalomfundisi wesifazane so ngasafonana nomfundisi wesifazane wajabula naye wathi hayi sisifika uma ufika ngizokubona sesizothola ukwazana uphinde ubuyele nabo masubuyele emuva and then ke senza kanjalo ke ngafika wangihlangabeza lo mfundisi wangithatha saya kwakhe masifika kwakhe sahamba saye ebandleni sayokhonza masifika ebandleni angi-introduce ebandleni athi ngumfundisi kodwa mina ngangabizwa ngomfundisi because bengihamba nje ngenza umsebenzi kaNkulunkulu ebandleni umuntu wesifazana akabi umfundisi la bekhonza khona okay yeah so ke ngifike ke la ngifike ngi-introduce and then ngibuyele emuva senginyathelile eCape Town ngithi so ke ngiphinde ngibuyele eMossel Bay ngiphinde ngiyothandaza futhi inkosi mangiye eCape Town ngoba manje lo asivumelananga nokuthi ngiyeza kwakhe ngizohlala kwakhe nangampela so kuphela nje one day ngo second day angifonela umfundisi futhi athi Sis Beauty umfundisi lo ubuye kuyena eCape Town uthi uNkulunkulu uyamhlupha uthi akakulanda kulethe eCape Town nangampela lo mfundisi athi sizokushayela imali labandleni sikunikelele bavele bangenzele bangibhukhela ibhasi bangenzele everything ngihambe ngiye eCape Town mangifike eCape Town ngifike lo mzalwane lo uyahamba kwakuzoba iphasika ezohamba eGodu eEastern Cape okay hayi mangifika la ebandleni kwasiku after phasika sebebuya kwiphasika then bese ebandleni ke bayakhonza bese beyangicela i-leadership bathi bacela ukuthi ngibakhonze while umfundisi engekho so nangampela ke ayingabakhonza abazalwane bangithanda abazalwane ngalendlela noma wahambisa isikhathi eside so base bemfonele bengicela abanye oyi-elder wacela ukuthi ngizohlala emzini wabo okay they want to take care of me yabo and then ke ngaqhubeka ngabakhonza ngahlala ke kanjalo up until ngaba nama challenges khona kakhulu ngachallengeka angazi ke noma abazalwane bayawazi umona ngoba sebandleni usetshenziswa uNkulunkulu yeah wavuka umona wavuka ngisho nakulo engifikele kuyena so ngoba ngase ngiplanwa ngisho abantu abasha einkonzweni ezinkulu ngiplanwe ngifundise kubantu abasha ngishumayele and then wafika yena wabona ukuthi akusekho right kakhulu wase emisa umthetho waqala phansi wahlalisa phansi leadership wasakayena umfundisi lo akayekisa ukushumayela so yaphela kanjalo ke indaba so ngizama ukuveza nje kwasukuthi laba engihleli kubona sengivaliwe lonke ibandla abafundisi bonke ngisafunakala
So manje senginento ukuthi manje ngifuna ukubuyela ekhaya manje ngibuyele eThekwini because ayisekho into engiyenzayo sengivaliwe ukushumayela ngiyakhuleka uNkulunkulu usethule khuleka uNkulunkulu usethule sekunzima manje ngeke phela ngivele ngizohlala emzini womuntu emzini wabantu ngibe ngenzi lutho and then ngahamba ke ngagcina bengidedela ngahamba so uma ngihamba ngibuyele eThekwini ngibuyele futhi ebandleni ngiqhubeke ngikhonze ebandleni senginama challenges ebandleni abangi-understand ngumzalo nongaphatheki uhambayo yabona abafundisi yabona njalo nje izinto ke ngeke ngizichaze njengamanje ama-challenge engaba nawo ebandleni mina ama-challenge ami benginawo nabafundisi kakhulu because abafundisi abebengayifuni into yami so ngoba mina ukuhamba kwami ngilalela umoya engcwele the voice of the Holy Spirit bese ngiyahamba ke ngiyokwenza leyo nto umoya engcwele ayishiye so ke la ebandleni ngakhonza sengikhonza kabuhlungu so ekhonzeni kwami kabuhlungu manje angisaku-enjoy ukuba sebandleni so ngingasaku-enjoy ukuba sebandleni angazi fanele ngenze njani ngesikhathi ke ngihlale nje ngingakhonzi isikhathi isidinga ihlalele ekhaya ngingakhonzi yabo ngifenge ukufellowship ke mina ke ngiqala ukufellowship nje mhlambe sengino 25 years ngisindisiwe ngangingakholelwa nje mina fanele ngiyokhonza kwelinye ibandla ngendlela engangi-straight ngayo ebandleni ngenza zonke into zebandla but la bangidisappointa ngokuthi ngafika la khona engifila khona engathi angimukelekile kodwa manje ngingadle sono ngimkhonza kahle uNkulunkulu ngenza yonke into ngendlela yohlelo lasebandleni mina ke into enganginayo futhi eyayenza ukuthi bangangithandi mina ngiyomuntu okholelwa kakhulu ezwini likaNkulunkulu ukuthi liyenziwe so nanokuthi izinto engiyibonile mina ebandleni bathe masebeyishintsha bengiba nombuzo ngibaqonde ngisho abafundisi ngisho ama-elder ngibuza ukuthi lokhu sekuyenziwa yini ebandleni na so ke lezo zinto zikwenza ube mubi ebandleni mawumuntu o-observayo atheke into zabo so uyablockwa noma ngabe kuthiwa mhlambe bakhona abafuna ukuthi ushumayele ebandleni uthola ukuthi awusenziswa lutho wena uhleli useless kodwa uyamuza umoya engcwele ukunika izinto unezinto ebandleni so ke ngaba naleyo challenge ke ngathi noma ngithi ngiyafellowshipa ngaba nama challenge nasekufellowshipeni because angiyijwayele indlela ekukhonzwa sengijwayele le ngihlale kakhulu kule lezi ezinye mangithi ngiyakuzona ziyangixaka so uNkulunkulu wangikhomba kwelinye ibandla le deliverance umoya engcwele ebeka indaba yokuthi mina kufanele ngifumane i-deliverance so ngangena kulomfundisi ngaba nezinto eziningi yabo Mr Dlamini uma ngakutshela ngomzalo nosehlale kakhulu kwiPentecostal kulikhuni ngisho ukulalela uNkulunkulu methi sekurong because akusamuvekile ngiyazi angikwazi kanti uNkulunkulu uyamove qhamuka ngalendlela ongayijwayela uyamove uNkulunkulu awumcreme uNkulunkulu awusho ukuthi sengiyamazi yabo so mina ngase ngimcremile uNkulunkulu so athi noma ngibona uNkulunkulu engidudulela kuleli yabandla ukuthi mina I need deliverance mina nginento ukuthi ngiphelele I do not need deliverance ngiphelele sengidlale noNkulunkulu for 25 years namhlanje sekufanele ngithi khona into engizoyenziwa futhi mangithi ngiyabuka lapha ngoba nginento engcono engiyazi kunale ngiyibona la so ngiyibona lento ukuthi silimazile thina abantu bePentecostal esihambe a long way si straight futhi wazi ukuthi ngi-straight la uNkulunkulu ngihamba kahle naye so ke ngayilwa ke leyo impi yangihlula azaba u2 amabandla engene kuona ngihluleke so le ndaba yase Cape Town sengiyilahlile nje yabo sengitsheje into engeke saphinde yenzeke so kuthe ekugcineni sengihlupheka kakhulu sengiyekile ukukhonza ebandleni ngahlala phansi ngoba sengibona ukuthi ayisekho ngampela lento yasebandleni ngahlala phansi ngayeka ukukhonza kodwa manje angimiyekile uNkulunkulu ngiyazila ngiyathandaza ngizila ukudla
nginamandla futhi okudlula laba abasenkonzweni ngiyavangela ngehla ngenyuka izitradi la ngibona khona iplatform ngiyavangela nginazo izinto zokuvangela yabo basindiswa abantu kodwa manje futhi iyangihlupha lento ukuthi labantu abasindiswayo ngizobathina anginalo ibandla anginayo ianswer I need the answer to God because angisakwazi ukuphila ebandleni kodwa ngiyaphila kumoya ngiyazizwa ukuthi kumoya ngiyaphila ebandleni kodwa ngisakwazi ukuphila ila engifa khona manje ebandleni hayi then ngiqhubeke ke ngikhonze ngalendlela engikhonza ngayo kuthe sengisahleli kanjalo kwaba khona ilanga ngangibuka kulokhuzana ngangibuka ngisazi noma YouTube yena ngangibuka ngabona omunye umfundisi akhuluma uMangcwele ngibuka lo mfundisi athi uMangcwele hamba uye kulomprofeti hamba uyomlalela hamba ula ngifuna ukuthula eGoli hayi nangempela ke mina into esho uMangcwele ngiyayenza ngibele ngiye kulelo bandla eGoli ngifike kuleli bandla eGoli nangempela kugcwele kuyakhonzwa so kuthe kusaqhutsheka ukukhonzwa ake sekukhonzwa ke sekufika la eprofetha khona abantu so wangiprofetha ke nami wathi wena kunezwe likude uNkulunkulu akuthuma kulona ngiyabona ukuthi kwaliwa nawe uSathane walwa nawe waze waplanela ukuthi uthola ingozi yemoto ubulawa ngemoto so ngithi mina buyela kuwena wathi blessing yakho ila ikhona uNkulunkulu kubizele lapho ngivele emoyeni wami ngife ngiyibona ukuthi ayi lento ngeke ngisabuyela lapha ngendlela engahlukumezeka ngayo ngiyikhumbule lento lo mntwana engangihlala kwakhe driver siphuma emoto yazi imoto ihambela kahle kwakhona imoto eyavele yangena ngapha ngakumina ngaka left yangena imoto yathi mayingena kodwa yavele yashayisa yaba beyond repairs imoto la elokhuzeni so sasinda thina so ngase ngiyikhumbula leyo nkosi ngathi mina hayibo manje kodwa ubani ongabe ungenzela leyo nto eyenza kanjani because mina ngaziwa abazalwane la angaziwa abantu abangakholwa abazalwane can do that yabo ngingafuni ukubelieve so ngiqhubeke ngibe nento ethi hayi angeke ngisaya mina eGoli eCape Town hayi angeke ngisaya ngahlukumezeka futhi sengiphumile ebandleni njengoba ngasakhonza ebandleni labantu engangiphila nabo abantu basebandleni kuphela ngeke ngisakwazi ukubuyela futhi ngizobuya ngithi ngiyapi iCape Town angiyazi ngaze ngahamba ngingazanga umuntu khona so lo mntwana kwasho ukuthi wayengibabe ngimukele kahle benomyeni wakhe ngoba ngathi noma ngafika kuyise winter ngenazi impahla zokugqoka bangithatha wangifaka ezitolo wangigqokisa wangenzela yonke into babuya bangiphatha kahle so ngoba ngisho nokuhamba sengihamba ngabhukhelwa ibona iplane everything so after 3 years manje sengasafuna ukuya khona ngiyeke ngiignore lento eshiwo umprofeti waseGoli ngiignore nayi ayikho lento ngiqhubeke ngendlela lapho ke ama challenge izinhlupheko angisahlupheki kanje izinhlupheko zibe la ngiyathandaza ngenza yonke into ngiyashumayela ivangeli inhlupheko kuthi ngelilanga ngilalele iradio khona umprofeti wayekhuluma kwi-radio iMbokodo wayejwayela ukuthi nje abantu abaprofeti uyafundisa abaprofeti yabo ngimlalele ngibiye ngiignore lento ngiphinde futhi ngakusasa ngimlalele bese ngithi awuthi ngiyithathe inamba yakhe ngimlalele so uma ngiyithatha asiyakho le good day it's fine uzingahluphi so sisifaka sele
no ithi kubekela ngale singa what do you think? What do you focus on? Okay. Saxolisa bazalwane. Yeah. No asiqhubeke mama. Yeah. Yeah, so ke uma kufika ke ku2020 la mina sengiyikhohla indaba seCape Town nasekhona semqondweni wami. Yes. Oh lo mprofethi yene ngiyithatha inamba lo mprofethi lo wembokodo. Ngimfonele ngimtshela ukuthi ngiyamdinga ngidinga ukuthi ngenze 1-on-1 naye. Yes. So ngiwenze ku 1-on-1 isibonana. Abesethi kumina hayi ngeke indaba yakho kufanele uhambe. uNkulunkulu futhi manje akasafuna ulinde. So sekufanele uhambe lento yakho ngabona ngize ngiyakena ngabona umbono engathi ngisebandeni elithize kuleli bandla sibambe iQ siyathandazela sibeke izandla. So uma kufika kumina avela athi lo mfundisi hayi wena ngeke ngikubeke izandla wena nje wonile kuNkulunkulu nabantu uNkulunkulu ayikuthumeke kubona sebevele basakazeka bonke ngoba wena awulaleli. Ngavuka ngiphatheke kabi emoyeni wami ngakhathazeka ngakhala ngathandaza ngamfonela kumprofethi. So ngayakena ke ngenza 1-on-1 wathi hayi yabo mase kunjalo uNkulunkulu usefuna ukuthi uhambe ngempela. Lungisa ukuthi uhambe eCape Town. And then ke hayi ke ngalungisa ke nami ngangena ku-fasting ka21 days ka7 days ngayihlambulula ngarepenta and ngaprepare ukuthi ngiyakhona eCape Town ngoba ngangenawo nanemali wathi umoya engcwele ke uyazi khanjwa ngokukholwa. So ngafonela ke lo mzalwane ke lo kodwa ngangamtshela ngisekho ebandleni ngathi ngicela ukuthi ungifunele iroom la ngizofike ngiqashe khona kuyona iroom cheap the cheapest nangempela angifonele angitholele iroom ka1.2 ngifumana imali yeroom ngifumana imali yeplane ngibhukhe sengibhukhile iplane ngaba no2000 eceleni ngizitshela ukuthi nje kulo 2000 enguphethe ngizofika ngikhokhela iroom ngithenga ugesi mangithenga ugesi bese ngibeka ngithenga noma ispanji ngidingeke phansi ngithandaza uNkulunkulu azakhulume ukuthi hayi ngizela nangempela ngenze kanjalo lo mzana nangithole iroom ka1.2 hayi ngihambe uma ngifike eCape Town bangihlangabeze labazalwane bazongibeka kule room asebeyitholile. Uma ngifike eroomini hayibo abazalwane sebengenzela isimanga sebekhona umbhede onamakhamfathi khona izitofu khona sekhona yonke into eroomini abazalwane kusho ukuthi abazalwane vele ababengazi yabo shithi ubatshela izikhulu yes. So nangempela ke ngifike yonke into iphelele khona nokudla awulabazalwane ngimbonga uNkulunkulu ngihlala bese ngiba nento yokuthi ke manje sekuphoqelekile ukuthi ngiyolunguza ebandleni ngoba abazalwane sebengenzele kanje yabo kanti mina vela ngisekho ebandleni. So bese ngiyahamba ke ngithi bese ngithi ngizokhonza kwakuzoba iSunday bese ngiya kwiSunday mangifika enkonzweni ngikhonza bavele abazalwane bayangazi abakuleadership athi hayi bajabule nangu usisibuthi siyacela usisibuthi azosibulisa yabo ngithi ngoba amzobulisa ngithini ngoba la khanjwa ngencwadi anginayo nencwadi ukuthi ngiphume ebandleni ngisakholwa yabo engiye ngaphambili ngivele athi umoya engcwele khuluma iqiniso into ezokusiza khuluma iqiniso hayi nangempela ngifike abazalwane ngizile la eCape Town kodwa angizanga instruction yebandla into engiyizele la angizile ebandleni ngilethwe uNkulunkulu umoya engcwele uthi angize la so mhlambe nina manithanda ukungisebenzisa ningangisebenzisa kodwa angiphethe encwadi yasebandleni angiphethe lutho ngizela nje nami ngisazoza ukuthi uNkulunkulu uthi angenzeni hayi nangempela kwakuzoba uDisemba ngithi kuba no Christmas bokuvalelisa abafundisi ukhona umfundisi akangazi umfundisi engifica nasekuwomunye ngithi bayashintshwa so
ngikhonza abazalwane bavele bangiplane ukuthi kwakuzoba ne-Christmas kamfundisi. Okay. Bangiplane bathi hayi sizocela sisibhuti ubone ozoshumayela enkonzweni kamfundisi. Ngithi nayi no problem ngiyashumayela. Nangampela-ke ngishumayele enkonzweni kamfundisi, inkonzo ibe mnandi nje ngishumayele. Umfundisi athi ajabule naye yabo angithande. Kusho ukuthi wayezohamba that day. Ezogcina bese yangibiza sisilapha phandle. Athi sisi ngiyibonile into yakho ukuthi unento. Ngiyacela ukuthi usale ushumayele ebandleni ngoba mina ngiyahamba. Ngiyakunika ukuthi usale bakhonza abazalwane. Hayi ngithi naye ayikho inkinga. Hayi ke ngisale-ke nebandla-ke bengiplanele ibandla-ke. uDisemba wonke ngishumayele ebandleni angisebenzisa uNkulunkulu uDisemba wonke. Kodwa futhi ngiyathandaza ngithi Nkosi iyona yini le ngilethele yona. Hayi ngikhonze athi mase buya umfundisi. Abuye ibandla selinamathele umfundisi mase buya ibandla selinamathele kuwena usuke engasathandi. Ngoba sekusatshwa nani nokuthi manje nemnikele isizoza kuwena. Yibononto. Hayi ubona ukuthi ayiqaleke manje inkinga. Angisafuna usiyangishaya lapha ePulpit. Umuntu ongafikanga nanencwadi singamazi yabo. Ngithi iyasuka ke leyo nto. Ngithi hayi Nkosi kodwa wena uzonginika kwami ngikuzele. Kubeke ngithandaze. Ngingabi nandaba. Mase ngithandaza ke ngiqhubeka. Angithi manje sengihleli phansi futhi angisenzi lutho. Asimoya engcwele yekela ukuyesontweni. Hlala kwi-presence yami mina ngikudinga kwi-presence yami. Awuzelanga uzosonta la. Yimalazi. Hayi ngiqale manje sengifuna ukufayitha lento ke manje. Ngizohlala kanjani ngingakhonzi? Uyabona mina njalo ngize la bengingasakhonzi. Kodwa manje ingqondo ithini? Isithi ngizophila kanjani manje? Uma ngingakhonzi. Ngimquestion uNkulunkulu. Ngihleli ngifastile la. Ngingena khuluma fasting nokudla akukho. Ngiyafa indlala mangiphuma kwi-fasting nayo indlala. Ibandla ke linje. Mhlawumbe uyalazi abantu. Uma ke umfundisi lapha phambili waxwaya liyaxwaya nalo ibandla. Yeah, true. So uma ibandla umfundisi recognize ba-recognize abazalwane. Ngaqala phansi lapho ke ngangaba nomuntu onginakayo ngalamba. Ngihlala phansi nje sengiyalamba anginakudla angina-income. Iphela inyanga sekuphela inyanga fanele ngirent. Ngikhalela umfana wami naye asivumelananga na ukuthi yabo hayi azanginike irent sekudlula insuku lapho yayazi ipain yerent. Ungazi irent ongazi uyithatha. Hayi ngizwe le pain. Hayi ngiyathandaza ngiyakhala uNkulunkulu Nkosi ngingabe ngithunywa wena ngahlupheka kangaka ngenze njani manje ngoba anginamuntu la. Nalomakoti lo oseqala ukunamathela kumina mangithi athi umoya ingcwele ungamtsheli nje usizo lwakho. Miyeke. Yabo. So ayi ngihlale ngihlupheke ngisengiphila ngefasting sengifasta noma ngingathandi. Sure. Angisakhonza ungiyekisile ukukhonza. Ngihlala kulendlu. So mangihleli ke azakhuluma umoya engcwele ngelinilanga. Yazakhuluma strange yabo i-message yami is very strange iyangixabanisa nabantu ngenza abantu bangangi-understand. Athi ngicela ufunde kahle iBhayibheli manje ngizokufundisa mina iBhayibheli. Athi from Genesis to Revelation. Ubona ukuthi ukhona yini la uNkulunkulu khona ake akhipha instruction ukuthi akukhonzelwe esontweni. Kukhona yini lapho? Ayi ngibuye kulento. Maye ngifundisa umoya engcwele akhulume ngendaba kaAdam noEva. Ukuthi uAdam noEva kongelona isonto uNkulunkulu wayibabeke kwi-presence. That was the purpose. kaNkulunkulu ukuthi umuntu ahlale kwi-presence yakhe. And then ngokona kwabo ilapho yaqala khona ukulibala indaba ye-presence kaNkulunkulu. Ngiyizwe lento
hayi ngifunde ngizwe ukuthi iBhayibheli liyangidonsa ngifunde ngithole uma ngifika futhi lapha ngifunda indaba kaDavide ngibe nento ethi uDavide noSolomon kwakukhona nje amathempeli athi umoya engcwele buka uNkulunkulu ukuthi uthini maye uDavide ekhuluma ngokuthi akwenze ithempeli hayi uNkulunkulu la uthi laphana kuSamuel kuDavide ngesikhathi ethi inkosi esiDavide esedlule enhluphekweni eziningi esefuna ukwakhela uNkulunkulu athi weDavide wathumela uNathan umprofeti wakhe wathi weDavide selokhu ngabakhipha abantwana bakaIsrayeli eGibhithe ngathi abaphume bango wathi ukhona yini kubona wonke ama leaders nje owake engake ngathi kuyena akangakheli ithempeli wathi mina ngihlala emathempelini endliwe ngezandla uthi la wathi futhi weDavide mina selokhu ngakulanda ezimvini ngakugcoba uthi ngake ngasho yini ngakhela ithempeli ngangihamba nawe ngingena nawe endaweni ezinzima kodwa ngake ngasho ukuthi ngakhela ithempeli so ngayifunda naleyo ndaba kufika la ngithi kuNkulunkulu ezethu wakhelwa indodana yakhe uSolomon ithempeli but kwakunga yona iplan kaNkulunkulu abese umoya engcwele lalela nathi asiyebo lapha ensimini yaseEden uAdam noEva ngesikhathi belapha bona bayona iplan kaNkulunkulu so uNkulunkulu uma iplan yakhe yoniwe uyayishintsha abese hamba ngale abese vumelana naleyo wathi uNkulunkulu uyavumelana nento noma kungaseyona wathi angithi uyabona ukuthi wabathola ukuthi sebeyazibona ukuthi banqono base bembatha amahlanga yena waseletha ama tunics yaqhubeka impilo kodwa iplan kaNkulunkulu from the word goes ngomuntu kwangasiyo leyana uAdam noEva ekwakufanele bahambe ngayo le ayeseyibeka kwase kuomunye umyalo ayeseyibeka so eseyivumela ukuthi iqhubeke ngihlele endlini njalo wena Dlamini ngifundizwe ngilalela umoya engcwele uyangixoxela lezi zinto ngihleli ku presence yaNkulunkulu uthi ke abeseyeyeka uNkulunkulu iqhubeke into noma isirong because ubheke isikhathi se restoration uthi ke that is why uNkulunkulu ethi uNkulunkulu weyikhathi uNkulunkulu kunesikhathi la into yonakala khona ebese uNkulunkulu akayilungi akaqhamazela ilungise same time uyayiyeka elinda ukuthi sizofika isikhathi sakhe soyilungisa uma kufika isikhathi sakhe uvusa abaprofeti uma ivusa abaprofeti waze wangibekela ngalamadodana kaIsaka la hamba noIsrael ayegadi ikhathi ukuthi esani lesi sikhathi njengamanje so ke kufanele ukuthi ke that is why kufanele ukuthi kube khona abaprofeti abahamba ngomoya oyingcwele umoya oyingcwele okuyena obona ukuthi manje ibandla limuva kanjani ibandla ke hayi isonto ibandla kaNkulunkulu yes limuva kanjani ezikhathini zikaNkulunkulu limuva noNkulunkulu noma lisele noma lingaphambili so ke wasethi ke umoya engcwele ke uNkulunkulu uyayiyeka into abantu baze uyiyeka kuze kube ngathi iyona noma kungesiyo ngoba uNkulunkulu usuke eyiyekile elinda ukuthi ke manje khona laba abahleli ababeka indlebe abalalele abaprofeti so ngesikhathi belalele labo kufanele ukuthi balalelwe futhi so ke so umoya engcwele ungitshela leyo nto nokuthi ke no Davide
uNkulunkulu wamiyeka ukuthi athi ayenze uSolomon lento. Not because wayeyifunile uNkulunkulu. Okay. So uNkulunkulu kusho ukuthi la engakusho wayephendula mina ngoba ngangibona ukuthi indaba yesonto ibaluleke ngaphezulu kwepresence yakhe. So wangibonisa ke futhi even uJesu efika emhlabeni. Okay. Ukuthi uJesu ngesikhathi efika emhlabeni ufike uJesu ekhona amasonto, ekhona amathempeli. Bekhona abafundisi, kukhona everything. Wafika uJesu ne-message ye-kingdom. Engayiphethe yasesontweni. So that is why uJesu balwa naye. Wathi muphethe i-message ye-kingdom bazolwa nawe masontweni. Ezikwenzeka kuJesu. They will be against you. So ke wathi ke wena ke into engiyifunayo wena ngizokunika i-message ye-kingdom. Wathi ibandla lami uma uJesu ezolanda fanele alithole li-kingdom minded. Wathi fanele alithole limqondo omunye. Fanele ibandla libuyise libe ibandla elilodwa. Lingabi amasonto. Wathi yethi noma kungeke kwenzeke because abaningi angeke bakulalele. Wathi ngifuna kuphele lento wathi ivela kuSathane lento yokuqanjiwa kwamagama amasonto ahlukene. Wathi lento iba dividile abantwana bami. Yeah. Yilo wazi ukuthi isonto yabo izinto eziningi ayeyikhuluma kumina ethi remember ufike ebandleni. Khona izinto oyiyekiswe yimini. Kodwa khona izinto ofike wazenza ngoba zenziwe ebandleni. Wathi ebandleni wathi buka mhlambi igospel, ifaith mission mhlambi Assemblies of God. Wathi yini umzalwane wase Assemblies of God akwazi ukuhlukaniseka nowase faith mission. Wathi lokho akuveli kumina. Mina ngifuna abafana. Ba end up abazalwane bethatha indawo kaMoya oyingcwele. Umoya oyingcwele yabo mina njengoba ngibona nginje ngenziwe uyena. Kodwa umunye umuntu uzongisola ukuthi nginje. Yabo. So abazalwane emabandleni bafundise kwaze kweqe. Wathi umoya oyingcwele wayibeka lento wangikhombisa ukuthi buka la uJesu uma ngabe esihamba emhlabeni eshiya abafundi bakhe. Buka kuzenzo 1. Uthi uJesu mayihamba uthi ngihlalani nilinde umoya oyingcwele. Yeah. Uthi nihlale eJerusalema nilinde umoya oyingcwele. Sibona abafundi bakaJesu bahlala kwi-upper room. Kwi-presence. Asibaboni bekhonza, asibaboni beshumayela, asibaboni bahlala kwi-upper room balinde umoya oyingcwele. As a promise. Uma esehlile umoya oyingcwele sibona uzenzo 2. Zenzeka izinto bethola iphiwo beshumayela benzani. Abathola iphiwo ezifanayo. Uthola ukuthi njengoba ngisebandleni elithile mhlambe ngise-faith mission mhlambe ngise-assemblies. E-assemblies kunendlela yakhona ekufundiswa ngayo. Yeah. E-faith mission kunendlela yakhona ekufundiswa ngayo. Yes. So uthola ukuthi kugcina sengena imfundiso zabantu. Zinhle zona kodwa ezabantu. Sometimes ngifundise ngendlela umoya oyingcwele afundise mina ngayo. Yes. Akasazani nawe umoya oyingcwele ngoba wena ufundiswe yimina, ufundiswa ngawuyena. Yes. It's where la umoya oyingcwele engakwazi khona ukubusa impilo yomzalwane ngamunye. Wathi uNkulunkulu manje njengoba kuyisikhathi sikamoya oyingcwele. Kwi-kingdom umuntu ngamunye ufundiswa umoya oyingcwele ukuba kingdom minded. Because umoya oyingcwele akakufundisi into ezobuye iphume kuwena. Yeah. Because into efundiswa abantu iyaphuma. Kodwa kamoya oyingcwele ngisho ngayapi uba yiyona leyo nto owenziwe yiyona umoya oyingcwele. Yes. So nje kuningi
akukhulumile kumina umoya engcwele nangezinto engifike ngayibuka ebandleni. So nginala ngifike wangikhumbuza ukuthi nala lihambe khona ibandla lalahlekelwa umoya engcwele. Ngiyakwazi konke lokho nokuthi lilahlwe yini, nokuthi umoya engcwele wathi ngenze ngamabomu ukuthi ungene ezimpini zabafundisi because bengifuna wazi into eyenzeke esifundisini. Ngoba abazalwane bayabahlonipha abafundisi benza yonke into, but uma ungakhuli kumoya awuyiboni izinto ezenziwa lapha phezulu. So ngesikhathi umoya engcwele ekukhulisa uyadlula kwi-level yabo abafundisi, bafike wena abasakwazi khuluma izinto abangazazi. Ngesikhathi bengakwazi bazokulwa nawe because lezi zinto zabo zilwa nalendlela yabo bona asebeyijwayele because abasaqhubeki bona. Umuntu mayesefikile waba umfundisi useqedile. Then vele ashuthi useqedile yena uyasupportwa wenzelwa yonke into. Mina into engiyaziyo mina Dlamini ukuthi umoya engcwele ngishushumayela ufika la pens down ngifuna ukudila nawe. Uhlale kuphela ngisho unyaka ungashumayeli. Ungena nje enhluphekweni ufundiswa. Labantu abafundisayo bangena enhluphekweni bangena ezimphlweni ziyashintshana. Uma wena ungangeni ngoba phela fanele uma ufundisa abantu bekwi level engaphezulu yabo. Uzobadlula kanjani ngelevel? Ngoba abanye sebeyakudlula la. That is why kunabazalwane abaphuma emabandleni. Ilabazalwane abayihluphayo. Yes. Ngesikhathi eyihlupha, ngesikhathi uyihlupha lokubona izinto uyambulela, ubona izinto uyafighter, ugcina ungasafunakala bengasakuthandi kahle. Futhi at the same time umuntu onjalo awubi umuntu oprogressayo ngoba abafundisi bathanda umuntu oprogressayo ngama finances, financially uyakwazi ukunikela. Yabo. Ungifundise mina sabane umoya engcwele ngisho nangeminikelo kuneminikelo enikelwayo engafunakala. Njengayiphi nje? Nangishumi ngifundisiwe. Umoya engcwele. Uneke siphi isifundo ngeshumi? Ukuthi umoya ukuthi ene ishumi azidinge ngathini uthe ngekhathi ekhuluma ngeshumi. Wathi ishumi nazo zazi into eyekiwe. Okay. Hayi ngoba zazi right. Zazi yekiwe. Ezimanje singena kwi restoration sefanele yiyeko. Because sazingekho right. Njengoba ngithi mina uNkulunkulu uyayiyeka into ingekho right. Bese kufika isikhathi se restoration abesethi pens down. So sekufanele ziyekwe manje. So iproblem abantu abahambi nekhathi kaNkulunkulu. Uma ukhuluma uNkulunkulu is not fighting with isonto ukuthi abazalwane bahlangane. Is fighting with ukuthi isonto izinto abazenzayo azikho biblical futhi uNkulunkulu akasayidingi izinto ezingekho biblical kwi kingdom yakhe. Kwi kingdom yakhe kwenziwa izwi njengoba linjalo. And kwi kingdom kaNkulunkulu kubuyela ku message kaJesu njengoba injalo. Wangifundisa even nangezinto zama titles. Ukuthi ama titles kwi kingdom awasebenzi. Lawa apostle prophet noma ushamani akwi level yesonto. Okay. Umusa kwi congregation so alapha. So kodwa kwi kingdom sesihlangene sonke kwi kingdom we are all the same. Anginayo nje mina title. Yeah. Nokuba uke wangifighter mina ngoba ngiqale mina ukulokhuza ukuthi ngiqale ngithola abantu ngabaqoqela egroupini ngoba into enganginayo sengibone ngikhiphe ebandleni ngaba nento ukuthi mhlawumbe wena ngifuna ngiqala ibandla ngathandazela indaba yebandla ngifuna ukuhlela senginabazalwane ebese nginabo nabo sebe understand into yami ukuthi ngifuna uqala something. Wabuya umoya engcwele wathi wena likho ibandla ozoliqala. Wathi njengoba ngithi alikho ibandla ozoliqala uJesu kuphela unebandla. Siphelile isikhathi sabantu abanamabandla. So wena uzosebenza kwi kingdom yami.
uzofuna iposition yakho yento ozoyenza bese uyasebenza. Wase seqhubeka ke ngifundisa ke nalapha uJesu ekhuluma nabafundi bakhe ekhuluma ngelokhuzana ekhuluma ngokuthi ningabizwa ngabafundisi kungabi khona abaholi kungabi khona obaba. Yes. Wathi ke kwi-kingdom akukho lokho. Kwi-kingdom kaNkulunkulu. Uma kuwukuthi nje usungena kwi-kingdom akukho lokho kwi-kingdom. So wena ke ungabizwa ngomfundisi. So base bengibiza ngomfundisi nami abazali ngoba vele yayiqale lapha ebandleni. So abazali base Cape Town nje bangibiza ngomfundisi. So ngavele ngabatshela abazalwana sebazalwana uma ingcelo ukhulumile ngicela niye indaba yongibiza ngomfundisi. Right ke into eyenzeka ke ay bavesane badideka ngithi mina ngishadile. Abazi nokuthi bathi ngumama ubani yabo abasazi bathi ngibiza babuya manje abanye bathi hayi sesididekile manje thina mfundisi ngoba manje asazi ukuthi sizokubiza ngubani siyafuna ukubiza manje angeke sithi umama wena ngoba wena awushadi awukazi ushadi. Ngase ngithi okay ngakhala kumoya ongcwele nami wathi cha mina ngikhuluma nawe ungakuthwali uba umfundisi nala ufika khona ungafika ukuthi ngumfundisi. Bangakubiza nje yona igama lami nje ngoBeauty ngoba abantu bangibize kanjalo. So ngiyisisebenzi weKingdom. So lapha eCape Town ikhona indlela indawo la ohlanganyela kuyona noma usahlanganyela nje endaweni ehlukahlukene? No, anginabo abantu abaningi. So ngingachaza kanje ukuthi yenzeke kanjani into yami. So ngithe mangiqala igroup ngaba nama group azaba 3. So emagroupini ngaba nabantu abaningi. So i-message yami yaya ijula. Ngesikhathi ijula i-message yami bahlungeka abantu. Bahamba abaningi. Mina ke lokhuzana umfundisi wami. Yabo i-camera. Angikwazi ukuthinja i-camera ibe enye into because of you. So you better leave me. Because ngine understanding ukuthi akubona abantu bonke ababizelo. Yeah. Bahlungeka basala. Laba basele akusele abantu nje. Kusela abantu abanqoma ukuthi they are going to take care of me. Angiyubiza umnikelo because kunabantu bami abavawile ukuthi ngizokhipha njalo ngesikhathi esithile. Wathi uNkulunkulu kwiKingdom angeke uhambe ufuna imali kunoma ubani. Kodwa mina ngizokukhethela abantu. So nginabantu abangirentela ngihlala endaweni eright. Wow. Nginabantu abangithengela ukudla abakhipha imali yegrocer abayazi nje ukuthi umsebenzi wabo. Ne pocket money ngiyanikezwa yonke lonto. So ke uthi uNkulunkulu ufuna moyinceke yakhe uhamba naye yaneliswa. Lokho asakunike khona ngaleso sikhathi. Neliseka yikho. Yaneliswa yikho. Ngiyaphila ngiyaneliseka. Yilokho enginako. Angazi ukuthi yini enye engangifuna imali ngoba uJesu wakhipha ukuthanda izinto. Yabo. So nginobufakazi ngiphuma ezweni uJesu ungisebenze kanjani. Yeah. Nokuthi khona la ngiphuma khona. Ngizothanda sizowenza upart 2 sesingena into deep emlayizweni uNkulunkulu akuphe wona. Yes sesingena into details mhlambe nawo usufundisela nabantu lapha emakhaya. But for now ngizothanda ukuthi mhlambe sibambe la mhlawumbe amazwi akho okugcina esingavala ngawo
kule session yethu le for today mhlambe imap and then bese ke usinikeza nokuthi mhlambe abantu bakuthola kanjani abafisa ukuxhumana nawe. Okay. Ngiyabonga. Ya amazwi okugcina engawasho kubantu nje ngibaluleke ngoba because I know i-message yami is not easy for everyone. Yeah. But uNkulunkulu wangitshela ukuthi one day it will make sense because from 2020 from 2021 wayikhuluma uMoyengcwele 21 ngiyistrugglisha ukuthi ngifikelele sebantwini because uNkulunkulu waqala wangithuma ebandleni so ngathola ukuthi emabandleni abangifuni so wathi uMoyengcwele ngoba waqala wangikhombisa nasembonweni isikhathi esiningi kuliwa nami wayengikhombisa imbono nje ngangithi mangilwa embonweni ngoba phela uNkulunkulu uyakhombisa into ezokwenzeka ngangilwa embonweni ngilwa nabafundisi kodwa engathi ngizama ukukhuluma nabazalwane ukuthi balekani akusekho right ukulalela laba kodwa laba isikhathi esiningi uNkulunkulu mayikhombisa into ukhombisa ngalabo baziyo ya laba kwakuvela laba engibaziyo basebandleni lami so ngithi ngiyabazalwane phumani so ngilwa nabo bengifighter belwa nami so izingiphathe kabi lento ukuthi hayi ngibone ngilwa physical yabo so ke wangibonisa kuMoyengcwele ukuthi ngikhombisa kwelikamoya into ezokwenzeka ku ministry yami le engiyenzayo so ke into engingayisho ukuthi lana ke mina ke umuntu ozwa le message yami there are very few abangizwayo futhi angiphoqi umuntu ukuthi angizwe because mina into ebekwe kumina ukuthi umuntu uma engizwile nginikezwe ukuthi ngifundise umuntu ukuthi kuhanjwa kanjani nomoya engcwele ukuze uyizwele wena umoya engcwele ukuthi uthini indlela yakho uyithande because mina into engiyithonyiwe ukuthi ngiconnecte abantu ekutheni bakwazi ukuhamba nomoya engcwele umoya engcwele ayikhulumele yena kuyena akwazi yena ukuconnecta kumoya engcwele ukuthi connectwa kanjani so ilokho engingakusho ukuthi umuntu ke mhlambe ozizwayo ukuthi mina I need the Holy Spirit because umoya engcwele isikhathi esiningi ukhuluma izinto eziphambanayo nabantu ezikuphambanisisayo nawe nabantu kufanele uzimukele ukuthi angikhulumeli ukwamukela so ileyo nto engayisho ke kubantu ukuthi bangakhathazeki indaba yami inomoya engcwele futhi mina ngaphuma ebandleni ngoba umoya engcwele wayengasa operate kwase kunalento ukuthi abantu abafikayo sasingasa ba-understand ufika nje umbone ukuthi uyizwi lo mzalwana akafani nathi ubone ukuthi nalapha phambili into oyifundisayo manje ulwa nalomuntu ngoba uyambona ukuthi ufuna afane nathi yabo so wathi umoya engcwele iphalaze yonke leyo nto yimina engifundisa abantu ne so mina ngikhuluma namuntu noma ngabe engimfundisa angikhulumi namuntu ukuthi uhlulwa yilokhu nalokho kodwa mina ngifundisa izwi ngifundise umoya engcwele ukuthi ke uhamba kanjani naye so makukhona imibuzo ke babuze abantu nami angibulela umoya engcwele ngeexperience yami engidluleni kuyona nokuhamba nomoya engcwele so ke ilokho engingakusho kodwa ke ukutholakala kwami ngitholakala efonini kuphela because nginayo igroup enginayo ku Facebook lokhuzana ebizwa ngokuthi Message of the Kingdom na ku TikTok ngisanda kuqala ku TikTok nenyanga eyi1 ngiqalile khona ama messages ami akhona kulokhuzana lokhu yami ku TikTok so wathi nje mina umoya engcwele angingayiqali into ye congregation because into yasesontweni inentando yeningi so nokuthi
phakathi kwabantu abaningi akalaleleki umoya oyingcwele uma efuna ukudila nawo. Yes. So noma ufuna ukumlalela umoya oyingcwele khona umthetho okhona la wethu sonke. So njengoba khona umthetho wethu sonke okhona la akalaleleki umoya oyingcwele ngoba ngeke ngiyenze into outside the church nesesontweni. I have to ukuthi ngenze kanjani. So sesiba ngemsindi nje usiva le kahle ngenamsindi. Yeah. Yeah. Yeah, mhlambe ke inamba yakho abakuthola kuyona ke ithi. Ngikhohle. But yo le WhatsApp. Ile WhatsApp. Ayile WhatsApp le enkulu enginayo eyodwa kodwa lenenye angijwayele kahle ngikho. Oh, mhlawumbe kodwa ikhona nje ngitholakala kuyona kakhulu. If iyona le ebese WhatsApp ngayo iyona. Yeah, iyona. The same number. Yeah, iyona le. Ngibabizele yona. Ethi 078 363 8339. Yeah. Okay, 078 363 8339. Mama siyabonga kakhulu. uNkulunkulu asigcinele wena. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe. Asibonane ku part 2 wengxoxo yethu. Bazalwane lapha emakhaya siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi for namhlanje sibambe la and nayo singisimemezelo ngomhla ka 25 kahle bazalwane 25 March not 25 25 October sizobe siseJoburg konzo yomkhuleko. So ngiyacela nje bazalwane kulaba abangakhona ukuthi basilekelele in terms of ukusixhasa ukwenza umsebenzi wethu ube impumelelo. So singathokoza kakhulu bazalwane 25 October kuyobe kuyi Saturday. So ke yes bazalwane, so ngithi angidlulise ke lesi memo ekutheni ukuthi siyacela bazalwane ukuthi diarize lo lusuku ivenue noma singakayitholi but we are almost there sesizoyithola. So ke siyabonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Kuyobe kuyinkonzo yomkhuleko sizofa nonyaka sovaleni sonke ndawonye. uNkulunkulu anibusise ke angcine sibonane kwi episode yethu elandelayo. Siyabuya no part 2 wale ngxoxo. Amen. Hayi sibonga. Saka nje ukuthi sihlukanise